Ngiyabonga bantwana kaNkulunkulu inkosi zengusisi. Amen. Amen. Sisemaphethelweni esikhumbuzo sikababa mkhulu. Kuthiwa komunye umuzi, omunye umndeni wabathola abantwana. Kepha uthi wathola abantwana bese kufika isikhathi sokuthi umntwana uyakhula. Bese yakhatha. Kuthi ngalesikhathi esithatha ukubeka unyawo icathula. Bese kufika isikhathi sokuthi agule kakhulu lo mntwana. Agula agcina ngokushona. Zayifika ke nezinyanga. Benzise kufanele benzise wona zithi hayi seyiqedile. Sekuzolunga umntwana ozozalwa useyophila. Amathuna esegcwele kulomuzi. Lesibaya sesibhubukile ngoba phela inyanga mayifikile ihamba yenkomo. Kuthi yobeyitha ngayimuka nomoya. Wahamba isikhathi kwasekuba khona uvelayo eNazaretha. Utshela laba abantu uthi aningani phakabeni ngoba ukhona umuntu owenza izinto zenzeke khona. Niyocela ukuthola abantwana abazophila. Base bavuma ke laba lomndeni wasehamba nabo ebaphelezela ngoba bengakwazi ukuphamela base baphelezela bazofika ukuphamela bafika ukuphamela bamfica obamkhulu base becela
Owasithi baba mkhulu inkosi ingusise seniyobathola abantwana abangeseufa basophila. Sahamba isikhathi ke sebephindele ekhaya, sahamba isikhathi wakhulelwa umama wekhaya. Safika isikhathi yazala ingane. Yakhula ingane njengezinye lezi beyikhula. Yakhula yaza konke lokho kwenziwe ingane. Ithe masifika lesi stage lesokuthi ingane kade zizalwa la ekhaya bezihamba sekuleso sikhathi. Sokuthi umuntu mayesebeka unyawo bese gula kakhulu bese hamba. Ingane siqala ukubeka unyawo ke le ecela ukuba omkhulu nayo isibe unyawo yasigula kakhulu yasishona. Ngoba umama wekhaya wayenethemba lokuthi wathi baba mkhulu usezothola abantwana abangaseufa. Akalahlanga ithemba, indoda yesilahlile ithemba ngoba uthe ngesikhathi sembiwa emva kwento sengibiwe ithuna. Mama lekhaya wayengalahlanga ithemba uthe baba mkhulu usewompa abantwana abangaseufa. Amadoda ayahamba ngale bawo ekhaya selilahlile ithemba, umama usenethemba. Wathi suku umama esebona ukuthi igodi sile ngakhona ingane yakhe sebezoyifaka egodini. Wayigoqa kahle ngeingubo zengane njengomuntu ophilayo, wayithatha indlela eyifaka mina. Wafika isikhithi sililo ephakameni ubaba mkhulu wathi baba mkhulu ngifuna ingane yami. Wathi usunginika ingane engasezufa manje nayo isifina. Wafica ngathi baba mkhulu enikelisa. Wathi baba mkhulu usongipha owashiya umkhwena wakhe wamshiya ekhaya nabantu laba abambayo. Bahamba yena phikele upha mina. Wasemfica baba mkhulu aseyibika le ndawo. Wasithi baba mkhulu ayethe kuyena ingane. Mayethe kuyena baba mkhulu waseyibeka la kuyena igona imbuza ngomjiba. Waqhubeka nomsebenzi wakhe. Ukungelisa lokuyibheka awuyayimboza aqhubeke nomsebenzi wokungelisa. Wayibheka kwathi sebheka lwesithathu wayibheka esiphila. Amen. Amen. Wayesele kumawayo ifaka ishiyandle ingane basebehamba befile ekhaya. Wafika ekhaya sekuthiwa ligqitshwe igodi kwajatshula. Nkosi kusisengizwile.